ima nje, ima kwangempela, ubone yona, awuyibonanga by mistake, ubone yona. Hhayi chomi, awukhathalanga wena, petula, bhekiswe phansi, bhekiswe phezulu. Then umuntu uma kuphela inyanga akakwazi nokwazi, uyahamba ayodla imali nabantu abazikhandayo. Angisho wena awuzikhandi, hleli thembeni Jehova, hhayi esikhathini samanje zikhande girl. Nayi secret oil, uyisebenzise nje, uyifake kahle nje ngale ekhekheni, uyigcobise. Hawu ngiyakutshela, uyothi makangena uyokhohlwa yibo bonke laba akahleza nabo. Inhlonipho uyoyithola lapho. Hhawu uyothi masekaholile phela wena we-madam, uze akunikeze nekhadi, akunike nephini ezeze kuwe athi mama ngicela imali yokuthi ngiyophuza. Sekuphuma kuwukuthi uzomnika okanye awumniki, kuyobe kudimanda wena, kuyobe kuwuwe uMadam. So uhleleleni ungayitholi i-secret oil, uzikhande, zikhande girl. Ngiyazi khona abangizwayo, phuthume kumkhulu izitha inyanga yamaqala. Hello, angisho ngishele ngithi awuyibonanga by mistake. Lalela-ke, kune-special esi-huge esicala nge-7 zaka-April siphele ngeyi-30 zaka-April, whereby i-Ladies Secret Oil isuka from 1,000 rand to only 300 rand. So uhleleleni ungazitholele yakho. For more information, please contact inyanga yamaqala. Nayi inamba lapha eskrinini. Thank you.